Oh darling, ngiyawuyeka umsebenzi. Ngikhumbule mina dali, ngiyawuyeka umsebenzi. Mana. Uthi uyawuyeka umsebenzi. Uyeka wona muphi? Ha? Uyacula uthi uyawuyeka umsebenzi. Uyeka wona muphi? Ngoba umsebenzi awunawo wena phela. Hey, usungisanganela wena. Ngiyacula la. Akukho umsebenzi engizowuyeka. Vele ngeke ukwazi ukuyeka into onganayo. Kodwa i-universe iyakuzwa ukuthi uplana ukuyeka into ongakuyithola kwakuyithola. Mana uyazi ukuthi izinto esikhuluma ziyafezeka. Ungizela ngaleyo rubbish leyo. Kanti akuyona ke rubbish iyasebenza. Indoda kaMamtshali yayimshaya imhlupha samkhulekisa yaboshwa. Ma indoda kaMamtshali yaboshwa ngoba nayivulela icala. Oh. Sho ukuthi imkhuleko yethu ayisebenzi. Cha, akhona ke lokho engikushoyo. Engizama ukusho la ukuthi imkhuleko lama iyasebenza. Kodwa iyayisebenza kangcono uma sizoyihlanganisa nama actions into ezifana nokuvula icala kanje. Wayisusi inkulumo. So, udefend indoda kaMamtshali wena. Hayi cha mano. Shut up. Uyabona manje ngezwe la endlini ukuthi kukhona ophakamisela isandla umuntu wesifazana. Hey, ngiyoninyomfa. Hey, futhi ngiyoninyomfa mfi. Unohamba kusamncane vele. Shut up wena. Shut up, futhi shut up nje yonke into la endlini. Muzuma uthi uzosolve i-violence ngokwenza i-violence. Hawe gogo. Uthi malume uzosolve i-violence ngokwenza i-violence. Uthi unomthandeni? Hayi bunamangu luma. Hayi bo wena. Lu kanti unjani? Phela mina manje masibone bangani nawe.